Umama kaNhlamulo Sambo usamile emazwini akhe ukuthi indodana yakhe ibulewe ngoba ingumtsonga waseLimpopo. Kanti ezaseBangladesh seziqophe umlando zizakhela owazo uphakelo mthakathi maqede zangena emgaqweni zayigxoba. SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele endabeni ze-SA News with TK Zuma. Sanibonani. Umama kaNhlamulo Sambo usamile emazwini akhe ukuthi indodana yakhe ibulewe ngoba ingumtsonga waseLimpopo. Lokho kulandela emva kwevideo uma kaNhlamulo avele kuyo ecacisa ukuthi kahle kahle indodana yakhe ibulewe ngoba ingumtsonga ngoba lo ebehamba naye obeyumngani wakhe yena ubengumXhosa wayeseyekwa ke yena kwabulawa lo ongumtsonga ngoba bethi uyi-illegal foreigner. Umama kaNhlamulo Sambo uloku egcizelele njalo kwala ngisho ukhomishana wamaphoyisa ase-North West ekucacisa ngokusobala ukuthi kahle kahle uNhlamulo Sambo ulinyazwe yi-owner yomuzi akade bezoganga kuwo. Kodwa ke khona kunjalo uyazi mhlambe condolences to the family. Ibhlungu lento yenzeke kuloya mntwana, akekho umzali ekufanele aluze ingane yakhe, akekho umzali ekufanele angcwabe ingane yakhe. That was angikwazi ngisho ukuyichaza le yanto, angikwazi ngisho ukuyicabanga, but mhlambe ngakolunye uhlangothi ukuze le yanto ingagcini susudlame obelingagwemeka. Mhlambe uma kaNhlamulo mhlambe angazi noma ingakhona indlela ukuthi mhlambe asichazele ukuthi ubani mhlambe uyithathe kuphi le information yokuthi uNhlamulo ubulawe ngoba ukhulume isivenda kwashiwa lo munye umXhosa. Angazi noma niyayibona lento engiyishoyo ukuze ngoba ngazi ukuthi kune narrative ethile yomuntu othile omtshela le information ngoba phela obvious uma kaNhlamulo bengekho ngithi so kuloko kwenzekile kunomuntu othile omtshela lokho and leyo nto leyo ingahle idala udungunyani olu-serious kabi. We understand leyo nto ukuthi kunomuntu ozobulawa ngoba kuthiwa umtsonga, kunomuntu ozobulawa ngoba kuthiwa umvenda, uzobulawa ngoba kuthiwa kunabantu abathile ngendlela engibona ngayo asebesebenzisa lesekunesandla sesithathu. Kunabantu abathile asebephehla udweshu kulento le yokulwa nabo kufika abakuleli ngokungekho emthethweni ngoba uyasho Sixolise nangu uma kaNhlamulo. What I heard when that boy came here, he says he was behind the door. Ne? My boy was hiding somewhere where there is a cupboard. So I don't know what happened. They never touch him because he's a Xhosa. That boy of mine, because he's a Tsonga from Limpopo, is being killed. And where they stabbed my child, I heard when I was in the mortuary yesterday, they told me they stabbed my child here, this side of the heart. Provincial Commissioner wase-North West usekucacisile wakubeka ngokusobala ukuthi uNhlamulo Sambo ulinyazwe i-owner yomuzi oNhlamulo akade bezoganga kuwona nomngani wakhe. Wacacisa futhi nokuthi ayihlobene lento noma lesigameko asihlobene nendaba yematch yokulwa nabo kufika kuleli ngokungemvume. Nantu udaba. They were found in a shack, the empty shack that the owner wasn't there, and the owner of the shack accosted them inside the shack, and then the deceased ran away. They were there to take some goods for themselves, and then this 15-year-old then hid himself under the bed in the shack, and whilst the owner was chasing this one, and then which apparently accosted him and then he was dead. Which we were looking for him was his murder. That's murder. ezaseBangladesh seziqophe umlando zizakhela owazo uphakelo mthakathi maqede zangena emgaqweni zayigxoba. Lokho kulandela emva kokusabalala kwevideo lapho bevela khona bese emgaqweni bekhuza izaga ebahola uphakelo mthakathi. Uyazi uphakelo kahle kahle abayi understand lento. Asikho isizwe esingenayo uphakelo mthakathi. Ngisho nase-China ukhona uphakelo mthakathi. Nase-America ukhona wakhona uphakelo mthakathi. Nakhona le Bangladesh angazi kuphi laphana. Nakhona owabo uphakelo mthakathi, owakhona uphakelo mthakathi umoya owehlela kumuntu othanda izwe lakhe. Angazi noma niyayibona lento engiyishoyo. Uphakelo mthakathi ake nina mhlambe nizibonela isiqu nje somuntu. Umoya owehlela kumuntu othanda izwe lakhe. Right? So uphakelo mthakathi ukhona yonke indawo.
nantu udaba. So yenzelile leyo. Ayike mbukeli asizibambe lapho ke zamanje ungakhohlwa ukuthi izindaba ze-SA News seziyatholakala ku-YouTube zizinde zimnandi futhi zihlekisa. Ngena kule link ephezulu kwi-bio uhambe uyosubscribe ukuze uzithole zishisa. You can also advertise your business with us in SA News. Ungakhohlwa ukuthi izindaba ze-SA News zichemile futhi zithatha udlangothi.